I-ANC ithi beke eqhulwini izinhlelo zokuvuselela iqembu esifundazweni KwaZulu-Natal. Iqembu liyavuma ukuthi ukusungulwa kwe-MK Party kube nomthelela ekutheni lehlelo ukwesekwa okhethweni lukazwelonke lwalonyaka. Our structures are saying, which is a fair criticism. They say our failure to act quickly to separate Msholozi from the ANC confused voters, including the membership. Ubuholi be-ANC buthi buzokwenza izinguquko kumasipala kwaDukuza. Lo masipala uke waba sematheni ngokungahambisi ngendlela efanele izidingo ngqangi emphakathini kanye nokungaphathwa kwahle kwemali. Kufuna sihlengahlengise ubuholi bakaDukuza ukuthi buma kanjani kakhulukazi i-executive yakwaDukuza. I-process ke leyo esizohlangana no-SG process. Iqembu lithi izenzo zobugebengu zokuphoqwa kosomabhizinisi ukuthi bakhokhe imali okuthiwa yokubavikela zibeke engcupheni umnotho wesifundazwe. Abatshali imali sebebona engathi kuba nzinyanyana uzotshala imali KwaZulu-Natal ngale ndlela ukuthi uyazi ukuthi labantu abavala ama-project ababizwa phecelezi ngama-construction mafias baqale bavala ama-project kahulumeni bethi bafuna u-30%. Not angikhulumi ngosomabhizinisi abamnyama, ngikhuluma ngey'gebengu mina evele zifike zifuna 30% zizawufaka kwi-bank account zingasebenzanga ziphethe ibhama ama-AK. Ubuholi beqembu buthi buzolwisana nenkohlakalo buphinde buqinise nezinhlaka zeqembu.